Do you tell your friend to step back or leave makuthi usebudlelwaneni obone ngathi abomphethe kahle noma you mind your business? 073-709-1991. Mankini mabrado njani business lanasa ngemanzi mdodi bethwana. Ngiyangeza itopic. Mankini kuyadependa mfethu ukuthi wena understand kangakanani kulento le. Because Webback sengakwena. Yabona umuntu ufana umbuzo uthi uzamthanda. Asilalilade lesinhliziyo ngoba idayisile already. Mina ngifuna ukuthi iphuma. Ngoba ngizothi iphuma kanti wena usathanda bese ngijenge bemuntu. Awuzibonele wena. Hello Mankini. Angicabangi. Mina umngani waqhamuka yena ezongixoxela ukuthi ene usethole iboyfriend kanjena. Ngathi ene uba igama layo wachaza. Ngathi mina, "Hayibo usho lo kade yolobola last week." Mina ke ngilo muntu lo. Hayi ngoba ngisuke nginomona, kodwa nje angazi. Ngavele ngasho nje ngathi hayibo ubeyolobola lo last week. Intombazane futhi ehlala endaweni ethile kanje. Bathi hayibo ayikho leyo nto uthe kumina kanamuntu ngathi mina hey hamba umbuzo ukuthi ene uyayazi yini intombazane osibani. Kusho ukuthi wahamba lo wayombuza, kusho ukuthi owesilisa wambuza ukuthi ene uzwe ngobani, wavele washo-ke isidwanyampuphu esumngani sathi sizwe ngami. Hey umfana nkosi yami la hlangana khona nami khona kwasho ukuthi umfana vele olungile wathi kodwa mfethu yini sengitholela inyoni yami, yini inkinga, yini. Ngathi mina hayibo ufuna ukudlala ngomngane wami ubuye udlale ngomfazi wakho. Angiphindanga. Ongixoxela manje uthandana nobani ngithi mina athi ene hey ave ngiphethe kahle ngithi methu umphethe kabi ngithi sengisho kanjalo uyalazi India melivuma lithi nami ke sengile othi nejabule ngiyajabula mekhala ngiyakhala memthuka ngiyathuka hayi ngiyabonga kakhulu nibe nosuku oluhle. Yo, thank you Jackie.